Ngakithi. Fonela uDali. Sando sami. Sengifikile la endaweni yethu la sijwayele ukudibanela khona. So ngingasho ngithi nje sengilinde wena usungeza. Hayi okay, sando sami, khululeka ke, sengiyaphuma nami nala. Hayi, sengiyobona ngawe ke Dali. Okay, bye bye ke. Kodwa ahoyi, hlalele emnyango, hlalele nje ngemnyango. Uzophuma kanjani yini? Athi ngifonele. Eish. NgingumZulu, ngiyaziqhenya ngokuba umZulu. Mina ngingumZulu nje, ngiyaziqhenya ngokuba umZulu. Dali. Yebo ndo umazi cha usemnyango. Angazi usezophuma kanjani nje, angazi-ke manje, angisazi. Manje ayikho indlela Dali yokuthi ugcine ufikile la? Eish, akukho yazo kwamanje, ngisacabanga nje kuba lo muntu umama nje ngathi ubhizi kabi because uchofa ifoni yakhe nje akayimisele yonke ndawo. Eyi ngiyakuzwa uma usho kanjalo Dali. Ngiyakuzwa kodwa ngiyacela. Ngizobe ngisakhona la, ngizoqhubeka ngikulinde. Yeah. Awuzama uplan nje ukuthi kodwa khona ugcine ufikile. Eish, hayi okay, akunankinga, ngizobona. Eish, okay. Hayi ba. Sokwenze njani-ke vele? Eh, sengime isikhathi eside kodwa la lo muntu engaqhamuki. Indaba yomama, indaba yomama. Hayibo. Uyayivala. Ngitshela ngafoni ngizomfonela. Sengizokwenza njani manje? Inkinga ke le. Anti umuntu manje. Hayibo. Engangenzani ngempela umini? Hayibo. Sengime isikhathi eside phela la. Side lesikhathi. Ngaze ngalihambela ubala. Ngisuka kude, ngisuka kude nakangaka. Wathi ngimfonele. Ngimzama ukugcina mhlawumbe sizongena manje. Ayingeni kwangena ku voicemail. Yes, yes. Ngijike. Angajiki. Awuthi ngingene kubo. Ngimlande egcekeni. Eyama wakhe sengiyobuye ngiyibone. Nibona ma. Yebo ngani. Yebo njani? Siyaphila. Siyaphila nathi ma. Bengizocela ningepha amanzi okuphuza. So bese ngihambe indawo ende ngase ngithi angidlule ekhaya ngicela amanzi okuphuza. Hawu, ungabona umfana wami mina angikwazi kuleli. Hayi, ngingiwangakhona ngale kwashisa ukuthi ma kwaqaqa. Khona kwasho ukuthi mangiyazi yonke le mizi yashiswa. Ngwaqabe kwamambo. Oh, hawu umama kusenengane ekhula kangaka. Hawu, sobala phela kusho ukuthi usuqonye nokhona futhi ngendlela okhula ngayo nokulobola ngafana ngabusokulobola. Hawu ma. Hawu wasukhulume yokulobola ekude kangaka bakithi. Hawu ngisasemncane nanokuthi ngisanda kuqeda esikoleni so eyokulobola ngibona ngathi ikude ma. Ngibona ukukhula kwakho. Hayi. Hayi khona ukuqonywa ngiqonyiwe kodwa ngibone ngathi sekukude okokulobola ma. Hawu into ekhulu njengapha sefuna uselobola. Ngiyakuzwa ngiyakuzwa ma. Qonywe kwabani? Hawu ma ngeke ngikudalule phela ukuthi ngiqonywe kabani kodwa ngiqonyiwe nje kahle kahle ngoba ngithi sengihambe uhambo olude ma. Kahle kahle ngasho nje ngithi bengizobona intombi yami sekuyikho ukuthi sengivele ngabhayiziseka mangithi ngiyayithinta ayisatholakali. Hawu enze njani nani nikhethi niyahluleka ukukhetha abantu abaphilayo. Khetha nje noma kunjani umuntu uma ngabe sefuna ukuthatha umuntu uyakhetha uyabhekisisa. Ungathathi nje umuntu ongamboni kahle. Hawu hayi ngizwa ngawe ma ngeke ngiphawule kulokho. Uma bengingacela ukuthi ngiphuzise amanzi ma nginenkinga. Mina enhle. Awuzophutha na umfana aqoka amanzi? Yebo mangiyeza. Hawu, inenhloza nenkomishi umuntu omiyo ukuthi nginganethe enkulu. Kodwa sasujikela ngale ethangeni imphuze khona ekhathi izophuza edele. Sike sibuya nenkomishi. Ngiyabonga. Yebo ngane. Imoto le nto yenzayo inje le yenzayo ufuna la ekhaya. Hawu bese ngizokwenza njani mina? Ngiyakufonela awusafoneleki nawe awusaphumi futhi. Bengitshelile nje ukuthi mamkhona la emnyango mina njani ke mina? Hawu ndoda. Awungicabangeli indlela ende kangaka esengihambile sengiyafika la ngisakhona ukukubona. Kumele ngenze njani? Ngijike nje kanjalo ngamukela ukuthi angisakutholanga noma ngisakubonanga. Besobe sihlele nami bengithanda ukubona kodwa ngithi mama ngiyabona usemnyango. Bemele ngenze njani ngoba na usulokhu ungixini uyangifonela ngifonela ngenze njani? Ngikhele nalawo manzi awafunayo wami. Ndo ngicela ungaphinde lenze into yenzayo ngiyacela ngiyacela ungaphinde ungenele la ekhaya ngiyacela nje. Ngiyaxolisa. Kodwa bekumele ngenze njani mina? Cha bo, bengizokwazisa isikhathi mase si right ngoba isimo besingavumi. Ngiyacela ungaphinde uyenze into, ngicela uhambe manje. Mani, sengihamba izwe elingaka njengakubona. Sobe sihlele ukuthi sibonana kanjani. Uyazi ngiyathanda ukukubona kodwa isimo besingavumi namhlanje sobe sihlele ngicela uhambe ngiyacela ngiyacela ungaphinde futhi uyenze lento oyenzile. Mina ngiyaxolisa ngokuthi ngivele ngigulukudele nje la kini. Kodwa ngiyathembisa ngeke ngiphinde. Kodwa nje bengifisa ukuba nawe, uchithe isikhathi nawe. Sobe sihlele, sobe sihlele. Ngicela ungaphinde. Ngibongile ma. Yebo ngane. Yebo. Awuze ngapha ngane yami. Awungilale kwami sizane ungilande into yami khona into yami azofika kunike yona. Umuntu azohambe kahle ubaba. Mina ngingumZulu ngiyaziqhenya Ngiyaziqhenya. Sefuna ukuthini ke lona? Yini? Awukahle Ntuli. Yazi uma ngithume ngapha ngaphesheya, ngicela ukuthi usale usungimela sokhona ukusebenzisa lesi sikhathi kwemele sibe ndawonye, at least sesoba ndawonye-ke manje. Ngicela ungiphelezele. Okay. Akunankinga. Usukuphi wena? Ah, sengila nje ngaphezulu. Ngizovela nje khona lapho manje. Okay. Awuphuthume ke dala ngoba sincane futhi nesikhathi engibona ukuthi sinaso. Yeah, at least. Awusali madoda, isithanda sami. Awubakithi dali. Awucabangeke, bengingasathembi ukuthi sizolithola ithuba lokuthi sibe ndawonye. Ngiyaxolisa. Awucabange nobulimi esengibenzile, ngihamba ngiyogulukudela lapha kini. Awubakithi. Awudali. Iyangithokozisa ukuthi sengiyalithola ithuba lokuthi ngibe nawe kanjena. Asikwazi ukuchila yabo. Bonga mina, kujabule mina. Awusuka madoda. Awusondele ngiqabule. Ngiyasiphazamisa-ke nale foni. Ngiyacabanga. Omazi. Yebo ma. Yebo, anginankinga naye. Yebo. Uthini umama dala? Usicabanga bethi ufuna ngishawe umoya, bethi ufuna ngiphume nje endlini. Man, ngoba ekuthuma ukuthi iya ngaphesheya, ukuthume kahle kahle ukukhiphela ukuthi uphume endlini ukushawa umoya nje. Ngisho. Hey, inhlanhla yami phela le. Uyabona nothi kusho khona ukuthi kahle kahle usiphi ithuba lokuthi mina nawe sithole isikhathi. Akubala bakithi awusondele. Hawu. Hawu, uhamba yamncele ntombi. Hawu ma, ukhuluma ngami. Ucathanga lo mdlalo udlala lo mfana. Hawu mubi manje wona mfana. Sho lo mfana efike lapha ezocela amanzi, ecetha amanzi lapho sothi angibothi uze kuwe. Hawu ma. Engakusho nje ntombi. Uma kuvela nje okuvelayo, mina ngizoqonda kuyo lo mfana waqaba ngoba ngiyabona ukuthi nalo mdlalo enodlalayo. Mina ngifuna ukwenza izinto ngendlela, ngifuna ukuqhamuka nenze ngale ndlela mase kuvele kuvelayo bese gaxa thina abazali. Nangishona kubo wakhe nje.